Ya bafowethu, nibona. Yazi asekho isikhathi sokukhuza umuntu manje. Isikhathi sokukhuza umuntu asisekho, kade saphela. Ya, yakubuka kwezinto ofuna ukuyenza siyithulele ngoba manje ukukhuza umuntu ukhuza kubo. Uyayizwa leyo nto? Sifuna imali ngayo yonke indlela futhi. Makuwukuthi ilahlile sizoyithatha. Makuwukuthi leyo mali leyo ihleli kabi siyayithatha leyo mali yabeka la sibasana. Yebo le nto leyo. Umuntu ungivalele ne umnyango. Umuntu ongenangqondo umbona ehamba kulo muntu akanazo ingqondo la. Umuntu yazi bafowethu kunezinye izinto kubalulekile ukuthi umuntu asebenzise asemncane. Yabona ungaze uthi 30 ungenayo imoto, ungenayo umfazi, usahlala kini, uyisihlama sokugcina. Ya, kumele nikwazi lokho bafowethu ukuthi uma una 30 years uhlala kini, uyisihlama somile esomuntu ade edla umbila. Yayizwa leyo nto. Kumele ukuthi umuthi 22 usuna something, 25 ushadile uney'ngane zakho, ngoba ungakhula uthi 40 50 ungenalutho bese uqala ukuba na something, usuna something, usuneminyaka eminingi uphila emhlabeni, uzophilela lento ukuthi i-show off bese bakuthatha everyday. Umuntu ophumelele semdala uyahlupha, sefisa ukuthi ngabe iminyaka iyabuyela phansi abe ingane. Yayizwa lento leyo? So bafowethu sebenzani manje nisebancane, nibe nento zenu, nibe ney'mali zenu. Ya, ungalindi ukuthi kufuyihlo khani uzoyoklema lapha ngoba wezwa anti bexoxa bethi kubhaliswe ngawe sihlama. Ngafa kuqala uzothini? Bafowethu sebenzani. Umuntu asebenze athenge umbhede, athenge ama-andi umuntu. Ingahambi ne-andi eyodwa indoda. Hawu, yebakithi. Ya. Umuntu obe nemali esekhulile ubonakala ugqoke izinto ezimahlebihlebe. Amanikiniki. Akana-choice, ujwayele ukugqoka amavukuvuku. Ngizonigiva ngokuzayo. Ngizonitshela indaba zenu manje. Fundisa ngenkani, ngiyaneluleka. Nginifaka endleleni bafana. Suka namhlanje uma usebenza sebenzela phewa something, ube nento yakho, ungaceli everyday kumuntu. You understand? Noma ubroke manje akube nomlando phela othi wakuba na something yena, siyamazi. Thank you. Please subscribe and like